manje bengisathi mina ngicela izimpawu ke ngoba sinenkinga ukuthi ifaka ukukhwehlela lento kanti kuningi nokukhwehlela okuhlukahlukene okukhona ubona ngani ke masuku lokhu ukukhwehlela kwe-TB okay baba ukukhwehlela uma ngabe ukhwehlela kuze kuphele amaviki amabili kweqe kwamaviki amabili uba sazama imizamo akubi ngcono kufanele uqale lapho ubhekisise kakhulukazi ke umuntu ophila nesifo sesandulela ngculaza yena ke asifuni nanokuthi size silinde amaviki amabili baba uma umkhoze amasosha akho omzimba asuke engaqinile ngokwanele ukuthi akuvikele so uthola kalula isifo se-TB ngakho siyanxusa ukuthi umuntu mayiqalwa ukukhwehlela asondele ngasemtholampilo khona ezokwazi ukuthi ahlolelwe isifo se-TB so uma umuntu ongaphili nesandulela ngculaza ngaphezulu kwamaviki amabili ukhwehlela zicheke uma umuntu odla imishanguzo esandulela ngculaza okanye ongakayiqali uma ukhwehlela zibheke phinde futhi kuhambisane nokujuluka ebusuku juluka ngokweqile lokho kudinga ukuthi mhlambe uze ushintshe ingubo olunye futhi uphawu lwe-TB ukwehla emzimbeni nako ukwehla emzimbeni mawehla emzimbeni ungahlosile ngokungenhloso yilapho ke la siqala ukuba nenkinga khona because sekunama diets manje kunezinto ehlukahlukene so makungena inhloso yakho unciphe emzimbeni kuyinkinga lokho kodwa phela ugade ukuthi noma usenhlosweni kwesinye isikhathi bese liyagambaqela ubone sekuphuma wena ngalendlela hayi ngalesiphido yebo absolutely yes uphinde futhi uhlala ukhathele umuntu ohlala ukhathele nje sekuyaba kuyasekuseni inkinga kakhulu kufanele usukume akunzima ngisho ukusukuma wenza umbhede zibheke yes kuphinde futhi uma ngabe ngizochaza kanjani uma ngabe ukhwehlela umuntu mhlambe oyiphimisayo ikhwehlela okanye umuthi uyasicheka ngoba usukhwehlela isikhathi bese uba naloko okufisa ukwazi ukuthi kwenzakalani mawuthi ubuka isikhwehlela sinegazi enyeke futhi yophawu lwe-TB lolo babi so yizona zonke lezi